Yo, what's up, bros? What's up? Oh, hayi. Udlamini uzohlola la. Yo, I see, yo. Yo, be right back just now, yo. Be right back just now. Mahiw. Yo uzongihlolela. Yini Mahiw kwenzakalani? Kwangenwa idlozi lase-America? Awukwahle Dlamini. Hayi. Hey, khulumani makhosi amakhulu, khulumani namakhosi amakhulu. Khulumani bajebhula abafika ngokuzojebhula abashiya abantu bejebhukile. Hayi, sesingangena-ke madoda. Mahiw, kwenzakalani la? Hayi. Yileli bhayi. Yabo nje meke wafaka lona. Uvela shintshe njengoSuperman. Liyicape kuyena. Hey, Fumani bo. Siyavuma. Yini nilethela emakhosini namhlanje? Ngifisa uMakhosi angisize la. Angazisa ukuthi ngabe lengane engihleli nayo lapha endlini. Ngabe yami ngempela yini noma ngibanjwe ijazi nje? Hawu. Yini awumthembi unkosikazi wakho? Ngiyamthemba yena. Manje. Yini awuyithembi wena? Ubone ngathi mhlawumbe awunayo inzalo? Hawu. Ngenaphi ke mina manje? Lento ayisiba ngami manje. Ngenaphi mina? Hayi, ukuthi fanele ngazi ngemicabango yakho. Ngazi nge-state of mind sakho before ngikuhlolele. Aso isangoma sesiphenduka i-therapist. Uzwakala u-insecure. Wena. Mangithatha kancane mina, uyazi? UDlamini isigisi uyasasa. Uyazi? Ngiyazi ukuthi insecure igama lokweyisi. So ungangeyisike mina mfana ungangideleli, uyazi? Une-anger and u-insecure. Tell me about your childhood. Injani relationship yakho nobaba wakho? Ngizokushaya wena, uyazi? Mahiw, ngizomshaya. Ngizokushaya wena, uyazi? Mahew, khuza umuntu wakho. Dlamini. Sangoma sibizwa ngowena. Oh, okay. Ngizokushaya Makhosi, uyazi? Makhosi ngizokushaya. Mahew, ngeke ngikwazi mina ukumsiza lo muntu. Lo muntu kumele ahlale phansi. Abheke ukuthi lemicabango yakhe isukaphi. Ayi-influence yini childhood yakhe. Bese ehlala phansi akhulume nonkosikazi wakhe. Ngoba ngeke ngikwazi ukumsiza lo muntu manje. Isangoma esikhuluma amagama esingisi amaningi kanje ngosuku olodwa. Uyisangoma esinjani wena? Dlamini. Asambe. Angeke ngikhokhe kodwa la. Asambe. Siyaxolisa. Wena kade kodwa ngasho. Umphuphe wesangoma wena. Umthetho wakhona. Vele iqiniso liyababa. Uyazi ukuthi yini enye babayo? Ile mpama le engizokuhlaba ngayo njengamanje, uyazi? Cela uphuma. Phuma. Yini Dlamini? Siyangibhedela lesangoma sakho. Sithi yebo iphupho lami liqonda intembi. Kodwa le ntembi ngizoyenziwa umuntu omngani wami. Ya, ngiyazi kona Dlamini kunzima kodwa sometimes abangani bayajikelana. Ayo. Wena kuphela umngani wami. Oh. Uthini? Hayi. Dlamini. Hayi asambe mfowethu. Seyifake lesangoma. Angizwanga. Dlamini. Hey bafai.
Kubi bafayi. Ngiyakukhumbula Dlamini kube umngane wakho. Yazi ujama Dlamini ungiphendula insimbi yokujima lapha yana nangilali. Hayi Dlamini ngikhazele manje Dlamini. Hayi. Oh sorry. Kanti ke uma ufuna ujama ahambe. Kulula. Ngixoxela istory ngobhuti wakho oyiphoyisa. Uzohamba. Dlamini anginayo nje mina ubhuti oyiphoyisa. Hayi qamba manga, akhi story. Dlamini yazi kuyangihlula ukuqamba amanga. Maxwell! Ha? Ubizwa kakabili avumbuke. Maxwell, awuhambe uyoxoxela ujama istory ngobhuti kaMahewu oyiphoyisa. Hayi Zemzito. Ngithe ungangibizi ngalento ongibiza ngayo. Awuhambe. Hayi ngiyabonga Dlamini. Hayi, akuhluphi mngani wami, akuhluphi. Izobonana. Hawu, Shwadlems. Naso-ke Mahewu, awumeke. Awufanele le ntombi yakho igicabeza ngezimali. Ngifuna ukukhuluma nayo nje kancane. Hello. Hawu, hello. Kunomngane wami lana ofuna ukukhuluma nawe yazi. Okay, mnike. Hello? Hello. Mahewu, nangu uSimanga. Kanti wena uSimana? Kanti wena uJames lo oyimanager ama-security? Ngiyayithatha futhi nezinto zami lezi. Hawu, ngicela no-200 wami futhi ngeke, hawu. Sekudlile. Hawu. Ngiyacabanga ukuthi iy'kweletu osungifake kuzona ndoda. Yazi ngikweleta ungwenya ngenxa yakho u-200. Uyazi nje njani Mahewu? Zidayisele mina lezi zinto ngo-200 rand. Hawu Dlamini, ngo-200. Hawu ngeke Dlamini. Buka nje la, ufele lo share ushokolate 200 rand uwodwa Dlamini. Take it or leave it Mahewu. Hayi, ngiyawubonga uThezibheka. Hayi. That's all. Unenhlahla ngoba ngiyakusaba. Yabona ukuba ngikukusabi, ngabe usufile induku. Hawu, inkukhu. Awe batoda. Nangu Maxwell eniphathele indaba ezishisayo. Awuthi ngwele. Dlamini. Ngisacela ukulalela amanga kaMaxwell kancane. Uyazi amanga lensizwe ayangiphilisa Dlamini. Izothi miqeda yake ngizobe sengihamba. Waqeda nje Maxwell. Waqeda nje uMaxwell amanga. Uyahamba. Okay Dlamini. Oh, bawona lapho manje awu. Phela madoda ngithole intombi. Intozo ilahle. Awu, ngempela. Yeah. Andisiyakwazi Dlamini mngani wami. Ithi la nifunda nayo. Uthe ubani igama layo lo ntombazana? Dlamini, wake wafunda? Fuseke wena. Uthe ubani? Ithe uThobeka. Umshiye lo muntu. Ngimshiye lapha kwakho Dlamini mngani wami. Oh, cha nawe awuzwa ukugcizelela kubo uwami. Manje? Hayi buzo. Hey Maxwell. Damn it. Kube ngivele ngamziba nje. Yini Maxwell kwenze njani? Mfethu, ungishiyile uThobeka mfethu. Emake, ukhalela umuntu ohlangane naye kusange. And uThobeka ube kuyuze khona ezothola la kuhlala khona uDlamini. Eh? Yami kuphunyuka. Mfethu, uqonda ukuthi
uDlamini yena ngihlukanisa nentombi yami. Cha. uDlamini noThobeka babethandana from kudala. uThobeka nje ubezofunela ama-love bag. Mfethu, kanti yini uDlamini leyana ayingenayo mina mfethu, yini mfethu? Okay, uDlamini uyasebenza and wena usebenzi. Mahewu, bengashongo ukuthi ngitshele ukuthi yini uDlamini angcono ngaye kunami. Bengashongo ukuthi ngitshele, uyezwa? Okay, hayi. Phela mina bengithi uyabuza. Ya, kodwa bengingabuzwa la, bengingasho ukuthi wena ngitshele. Maxwell, lento lena ayikho ngawungazi uphatheke kabi. uThobeka ubevele ezokufuna uDlamini. Ukuthi uDlamini unani wena unani, ungazi nje uphatheke kabuhlungu. Njengoba uThobeka ezofunela ama-love bag, bevele izokwenzeka. Oh, uDlamini kahle kahle ungihlukanise nentombi yami. uDlamini uzongithola kahle namhlanje. Akutshela. Yeah, Maxwell, ungenzi into oblima man. Pho yini le? Hey, ha. Nali ihewu neproof egcwele. Ngihappy la ngkhona. Wena wena lo ngenza ngale. Ima Max. Wena lo ngenza ngale. uThobeka kwakuyintombi yakho. Asathandani kodwa manje. Kodwa yazini. This will end in tears. Thobeka. Sekuzofanele ngihambe. Ama-taxi asitshela lapha phezulu econtainer. Oh, okay, Dlamini. Hayi. Cha Dlamini hayi. Ngiyaxolisa. Hayi, ngixolisa kakhulu. Ngixolisa ngempela kakhulu. Ngiyabonga mngani wami. Ngiyabonga kakhulu. Yeah, you know, umngane oqhaza. Hambe emsebenzini. How? Hambe emsebenzini. Makho sengiyazi ukuthi yini Slay Queen. Hey, Maxwell. Oh. Usendlini. Awuthi ngimla. Yo, Helsin. Mahewu. Yizibe nje lento esanda kwenzeka ungayinaki inkinga zakho yiningi kakhulu. Maxwell, ngidinga usizo lapho. Yini sewenze njani? Thatha nasi hlale phansi. Hayi, ngizoba kanje. Maxwell, ngifuna ungisize la siprank uDlamini. Hawu. Yini kwenze njani manje? Ey, sekuphele 2 weeks wonke ngizama ukuprank uDlamini, akwenzeki. Ngiyahluleka. Ngithi ngiqeda nje ukumpranka vela ngisakazeni inkunzi malanga yeprank. Yabona nje izolo. Hayi, wenza uvala. Hey, kuze kwasa ngidansa igobhethe embhedeni. Oh, ingakho ungafuni ukuhlala phansi. Hayi khulileka. Yabona esikoleni bebengibiza ngoJohn Wick wama-prank. Ngendlela engangiyintswempu ngayo. Hayi Maxwell, isikole wena wasiqeda ngabo 1999. uJohn Wick into yesimanje manje. Hey, ilona gama engangibiza ngalo lelo. Hey, maybe I've been John Wick before John Wick. Yabona ukuba ngilidinga usizo, abe ngimphikisa ke manje. Ngithi ngicela ungisize John Wick wama-prank. Ngeke babuye noma bengeza bebaningi. Asilokho sithule sibhekile ungeke ni wiki. 7 days ngeviki. Lijikile ifili. Uthula uJohn Wick. Yabona ke? Iyona ngoma bebengishayela yona ke esikoleni uma ngiqeda ukushaya iprank entswempu ngo-1999. Yeah. Hayi, i-sickness le. Yazini, asami soplana kahle. Hey. Umuntu ohlangene noJohn Wick wamanga la. Ngithanda ukuba serious ke la. Dlamini wenzani? Iprank. Maxwell.
Hawu Dlamini akaphefumuli. Shut up wena man. Shut. Feel. Shut up wena man. Sibophisa man. Shut up. Hayibo Zosi wena Dlamini obulele. Hamba la. Bahamba man. Good. Sinjani? Lalela-ke. Ngena ama-fingerprint akho agcwele lesi sibhamu. Isithombe uphethe lesi sibhamu. So uma ucabanga ukuthi ngiya ngedwa ejele, cabanga futhi. Ngakho-ke shut up. Ungiye ngicabanga ukuthi sizolva kanjani lenkinga. Ha Dlamini uyangifrustrate. Say shut up wena man. And ngiyakufrustrate. Ngiyakuframe. Lalela-ke. Imala. Ungathi fu. Ngiyona neplastiki ukuthi isigoqe lo muntu. Uma waba umsindo ngiyakuthembisa nasi. Uzomlandela. Sizwana? Hayi sizwana. Hawu. Yo, RIP dog. Yo. Dlamini, isho nawe ukuthi RIP. Kithi RIP kokunuka. Bamba ikhanda ngalesambi man. So Dlamini, ushonisa unandaba noMaxwell, you just shoot and forget. Wemaheyo. Ubani uqale nje ukupranka? Ubani maheyo uqale wangipranka ngathi mangifuna ukumshaya, wathi angamshaya, nama ngimpranka. Mina Dlamini, kodwa bengingashongo ukuthi akubulawa abantu. Yabona maheyo, khona umehluko phakathi kokupranka nokusabisa. Nina lento beniyenze bekuwumsabisa. And maheyo umuntu umesaba uphendula ngendlela enobungozi. Oh, so ngokusabisile. Wena sinekisayo la. Wena sinekisayo umuntu efile. Yini sinekisayo umphefumulo womuntu ohambile? Oh, so unendaba noMaxwell. Wema ucabanga ukuthi ngiyini kanti mina? Ngiyini la kona ngisilwane? Esingenamizwa. Of course nginendaba noMaxwell. Yebo benamanga. Like amanga, like yes, sesunamanga. But deep down umuntu. Ha! Kanti Dlamini unendaba nami. Ya nginendaba nawe man. Uyabona? Hey. Yeah, you just got my head. And Maxwell. Kahle kancane nje. Yeah. Niyenze kanjani le? Ngiyona neplastiki ukuthi isigoqe lo muntu. Uma waba umsindo ngiyakuthembisa nasi. Uzomlandela. Sizwana? Hayi sizwana. Hawu kodwa ehlelwa yini? Hawu. Maxwell, kanti awufile? Usumqathi. Umuntu cishafu. Hawu, imake. Ngineplan ehlukile manje, enze ngasufile. Shifa. Siyayivala into yamaphela. Iyaphela namhlanje sizwana? Hayi, sizwana. Wena yini manje kube ngathi uyenze wedwa lento? Yini ungasangibali mina? Hayi. Ngiyakubala. Ngibala ngenhliziyo.